Siza kuwe uNkulunkulu namandla onke. Sisiza singabantwana bakho Jehova, size sokukhonza. Sikukhonza Thixo wethu olungile, ungavumi Thixo wethu. Sikukhonza Jehova, Thixo namandla onke, singafanele ukukhonza. Simanendululu phambi kobuso bakho Thixo wethu olungileyo. Siza kuwe Nkosi, uyasiphendula usiphenduli. Akukho apho singaya khona Jehova Thixo wethu. Sihlala siyame ngawe ezintweni zonke moyo ingcwele Thixo wethu namandla onke. Sesikhona kule ndawo bawethu olungile, siyazincengela phambi kobuso bakho Thixo wethu. Sithi senze abantwana bakho Nkosi, besingafanele thina Thixo ukubizwa njengabantwana bakho Nkosi, kodwa ngomusa Thixo wethu namandla onke waze wasenzela kona Thixo wethu emnqamlezweni. uNkulunkulu omhle wezulu wahlatywa Thixo wethu, uhlatyelwa thina Nkosi. Besingobani na Jehova Thixo wethu ingcwele ukukusondeza kuwe Thixo wethu ulungileyo. Sikubeka amatyala Nkosi, uNkulunkulu omhle wezulu. Sikukhonza Thixo uNkulunkulu namandla onke. Noba usiphendula noba usiphendulanga, sawuhlala sikukhonza leluso olungile. Sawuhlala sikulandela uNkulunkulu wethu olungile. Sawuhlala sihamba nawe Thixo wethu olungile. uNkulunkulu wethu sathola umusa Thixo wethu, wasinika umnqalezo Nkosi yami. Siyawuthwala Nkosi futhi asikhali noba siyasindwa Thixo wethu, siyavuya sivuyela kukusindwa kanye moyo ingcwele uNkulunkulu wethu odume ngokulunga, ngoba siyazi Thixo wethu namandla onke ekugqibeleni wena Jehova uNkulunkulu wethu uyawusinika umvuzo osifanele bawethu namandla. Yabonga ngabantwana bakho Nkosi abafikile kule ndawo Thixo wethu odume ngokulunga, kunetha Nkosi, kodwa bayazazi ukuthi bathwala isiphambano sezulu uNkulunkulu wethu namandla onke. Bayakulandela moya ingcwele, bakulandela bengenanto Jehova. Sifuna into kuwe Nkosi yami, ngoba siyazazi ukuthi ngaboni ezantsi emhlabeni. Sincede Jehova Thixo wethu namandla onke, hamba nathi Nkosi, ngoba siyakuthanda futhi sithanda izinto ezithandwa nguwe Jehova Thixo wethu olungile. Sithanda kanye ezi zinto usiwe masizenze, siyazithanda futhi asibulaleki Thixo wethu okulungileyo. Ukunxiba dewe yofuna sihambe ngawuthula ubaba uMotha Nkosi yami ethumela ipost, wathi ubaba bethi lapha, wathi noba ngathi wasikhulula izikhenda sinandaba Thixo wethu, ezangikhululela wena uNkulunkulu engcwele. Siyakubonga bawethu olungileyo, siyakubonga mihla namalanga Nkosi enhle yezulu ukuthi sifuna ukuhamba nawe. Othi masiyenze siza kuyenza, ngoba Thixo wethu sifuna wena. Siyabulela bawo, siyabulela Jehova, sibulela izwi Nkosi yami elizawuphuma kuyole ndawo Thixo wethu nama sizalithatha thina Jehova, ngoba sifuna ukuhlala kunye nawe lapho uhleli khona. Izindlu zakho uzenzele thina, sifuna zona kanye lezo, ngoba sadalelwa zona. Sesezuzindoma bethu bekusazi ukuthi sizawungena kuzo lezo zindlu. Bawo ingcwele silwela ukungena kuzo baba. Size moyo ingcwele, siyakuthemba futhi uzakusenzela ngoKristu umsindisi. Amen. Amen. Endleleni yonke uJesu simukelayo. Endleleni yonke uJesu simukelayo.
Jesu sinqobe nayo. Amen. Amen. Sithathele ithuba sibingelele egameni lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Akholula ukukhonza uNkulunkulu kuleyikhathi esikizo. Hallelujah. Yes. Usathane uphakamise izimo. Kahle kahle izinga kulo singalibiza ukuthi ngokwakhe i-last number. Akasenalo elinye. Yena semphelele. Awu amen. Amen. Sesingayihlulekela nje thina. Awu amen. Amen. Umpostoli Paul ukhuluma amanye amazwi uthi yini ezosehlukanisa nothando likaNkulunkulu. Amen. Mayefika nje lapho kuleso statement bese ayasha athi akukho. Bese ayabala ke ukuthi ngabe ukufa, athi ngabe ukuhambaze, athi ngabe ukuhlupheka, akubale kube kunini. Kodwa ekugcineni athi akukho. Umpostoli uPetro uhamba noJesu. uJesu kwafika la athi khona nani senifuna ukubuyela emuva njengalabo abayi-70 ababuyela emuva. Nani bajoyineni nihambe. Ayisuka. Uthi bajoyineni hambani nani. Awu amen. Ngoba bakhona sebebuyele emuva. Yazi sishumayela ivangeli nje kodwa khona sebebuyele kuphi? Kodwa bayashumayela nabo. Kanti babuyele kuphi? Emuva. Ngoba basashumayeli lelo uJesu abathume lona. Awu amen. Manje funeka uqaphele ngoba i-reason yokukholwa ukuthi fanele uyofika ezulwini. That's a reason. Ayikho enye. Other than that, njengoba umama emkhulekweni nje esho ukuthi kahle kahle thina ayikho into engasisusa kuNkulunkulu. Noma ngabe sikusiphi isimo. Noma ngathiwa siku last stage noma siku last condition of our life. Amen. Akukho okungangisusa kuKristu. Ngamanye amazwi uPetro ke mabehamba athi uJesu sebabuyele emuva athi nani nifuna ukubalandela hambani nani. Awu amen. Ngoba the kingdom of God is a choice. It's your choice. uNkulunkulu ukupreparele the heavenly. Hallelujah. But ukuhamba ijena yokuyezulwini, it's your choice. That is why if any man want to follow him, let him deny himself and take up his cross every day, not one day, every day until the last days. Hallelujah. So uthi Jesu ke sebebuyele emuva laba babonile ukuthi insindisi inzima. Awu amen. Base bethatha i-decision yokuthi siyashiya la insindisweni. Singcono siyishumayelelo koyethu. Awu amen. Njengoba ubona nje kunabantu asebeshiyile insindisweni. Bashumayela insindiso bayishiyile. Awu amen. Bashumayela kwaba hayi kwensindiso. Awu amen. Ngoba i-reason yensindiso ukuthi umuntu makaphile ngcwele la azayofika ezulwini. So abanye ke bayishiyile insindiso kodwa bayashumayela. Njengoba besho nje. Awu haleluya. Njengoba esho nje ubaPeter ukuthi baphume bangene. Bayashumayela kodwa bayishiyile ini la? Ngoba bafuna ukuyiphila yona, bafuna ukuyiphila ngendlela yabo. Kusho ukuthi sebeyishiyile insindisi, sebemshiyile uJesu. Kodwa kade behamba naye. Awu amen. Khona bake bahamba noJesu kodwa manje bamshiyile uJesu. Yes. Amabandla sekungewabo. Amabandla controlwa yibo. Makudlula lokuthatha umntwana wakhe. Ngoba ibandla labo ifamily le. Oh amen. Yivangeli leli. Mangendlula ngendlulile kuyothatha abanye. Baqhubeke nomsebenzi kaKristu ngoba la sikurelay la. Oh amen. Angisho kurelay akajampi khona yomunye. Yilo uthatha yakhe agijima. Khona amadoda ayithathile kurelay agijima. Amen. Hallelujah. Anikeza abanye nabo bandlula. Akekho the hayi mina. Hallelujah. Akengikwazi ukuwinisa team. Hallelujah. Kurelay ifuneka sigijime sonke, wonke umuntu ufocus ukuthi funeke ngiwine la. Awu amen. Wonke umuntu kurelay mayegijima ugijimela ukuthi ekugcineni funeke bawine as a team. Oh hallelujah.
So manje kuma ubheka labasebebuyele emva uthi uPetru uthi uJesu nani senifuna ukuhamba hambani akancenge umuntu uJesu yongena ezulwini lakhe ukunike only one way ukuthi is your choice kuyongena ezulwini and mina I will guide you ukuthi yongena ezulwini and I will teach you ukuthi ivangeli lami lihanjwa kanjani. It's up to you ukuthi uyalahamba noma ulahambi. Ma ulahambile you will get your reward. Kodwa ma ungalahambanga also kune reward in hell. Hallelujah. Ngiyabingelela igama lenkosi Hallelujah. Siyabonga ukuba namadoda kaThixo amthanda ngalendlela uJesu. Abomama bamthanda ngalendlela uJesu. Hallelujah. Uyazi uqaphele usathane isigebengu. Sathane ingqondo yomuntu uyakwazi ukuyithumba. Ekholwa eyikholwa. Eshumayela futhi kodwa ingqondo ibithunjiwe. Hallelujah. Dangerous, very very dangerous that man. So uJesu uthi ngoPetru uthi senifuna ukuhamba hambani. Uthi uPetru sizosuka siyephi? Sizoyaphi ngamanye amazwi mawuthi ubuyele emvuzo uthi uyaphi. Hallelujah. Ngoba mawubuyele emuva kusho ukuthi wena sewudina nje uJesu uthe awumazi usumphikile uJesu. Hallelujah. And once wamphika naye uzophika. Awu amen. Abantu abahluleka ukuhamba evangelini manje bazi ukuthi balindelwe ngale. Enebalindele ukuphikwa uJesu athi anginazi. Amen. So manje uthi uPetru ke sizosuka siyephi ngoba amanzi okuphila kuwe. Ngamanye amazwi nami ngingafisa ukuthi uma ungasuka uyeke ivangeli uzothi uyapi. Hallelujah. Ngoba ngeke uphile ingune naphakade la. Hallelujah. But ingune naphakade yami nawe ingale ngaphesheya. La is just something. Noma ungaphila 60, 70, 80, 100 uzondlula la. Uyobhekana nenguna naphakade lakho. Umbuzo nje ngawushiya ngathi where you will spend your eternity. Nguna naphakade lakho uyochithela laphi. Hallelujah. Hayi kunenguna naphakade siyakulo. Could be now or later. Aw amen. Abanye bahamba njengoba sikhuluma khona sebehambile baya kunguna naphakade. Aw amen. Kuna imoto zasemoshari ziyabathatha zibasa kunguna naphakade. Aw amen. Kodwa uma ungafika kunguna naphakade ungona Christ. Hayi Nkosi. Just imagine uyakunguna naphakade awuna uJesu. Uyophila inguna naphakade awuna advocate ezokumela ngaphesheya. Abantu ama-insurance bawabhadala ngoba bayazi ukuthi bazofa. Amen. That is why benama-funeral cover abanzela ukuthi ngelinye ilanga bazofa. Manje umzimba unayo i-funeral cover. But umphefumulo wona ngoba umphefumulo udinga uJesu. Awu hallelujah. Wathatha uJesu sawune-funeral cover yangaphesheya. Iyadingeka yona. Awu amen. Uthi mina ngiyindlela ngiyiqiniso besathi ngokuphila. Hayi bese ayangiqeda ngeke statement esilandelayo. Athi akekho oza kubaba ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Oh amen. Akekho yongena ezulwini ngapha uyisango. Ukhona chapter 10 verse number 9 kaJohane. Ke sithi nje kancane. Oh amen. Ish. Uyisango lasezulwini. Amen. Oh hallelujah. Amen. John chapter 10 verse 9. John chapter 10 verse 9 isihloko sithi umalusi omuhle. Maluso njani? Omuhle. Ungayeka ungathatha umaluso omuhle. Uphila kulomhlaba unomaluso omuhle. Oh amen. Kuthi noma kufika ikhathi zobunzima elithi iBhayibheli makufika lezo khathi athi uJobe liyini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu makufika ukufa. Oh amen. Amen. Manje lithi la umaluso omuhle. Fundele ma. Verse 9. Mina ngiyisango. Uma umuntu engena ngami uyakusindiswa
angene aphume afumane idleke. Uma umuntu engena ngami uyenzani? Uyakusindiswa. Sifundele baPeter. Jesus. I am the gate. Ay, Whoever enter through me ay, will be saved. Yes. hallelujah. They will come in and go out and find pastures. Hayi, uyedwa umsindisi kulomhlaba. Akekho omunye. Akuna substitute. Yes. Hallelujah. Akuna alternative. Yes. Uyedwa umsindisi kulomhlaba uJesu. Hallelujah. Mawukuthi ukhuluma ngomsindisi ukhuluma ngoJesu. Manje uthi yena uyisango. Ongena ngaye uyasindiswa. Awungeni ngabanye abantu. Ungena ngoJesu. Hallelujah. Ngoba yena uyisango. Ungahamba kulomhlaba ungenalo isango lokungena. Phela mawungandlula nje la. Ungazange wamukela uJesu. Kusho ukuthi wena isangweni uyokwazi ukungena ngoba isanga awunalo. Kufuneka uthathe umuntu ozokuvulela igate lasezulwini. Elithi iBhayibheli ku chapter 2 athi yena athi he's a mediator between man and God. Oh hallelujah. Ungumlamleli phakathi kwamuntu noNkulunkulu. Mayethi ungumlamleli kusho ukuthi uNkulunkulu bekakwatela umuntu kodwa wenza kuJesu, uJesu uyayilamula impi. Awu bakhona endlini. Amen. Angisho uNkulunkulu ukwatela umuntu emhlabeni. Awu baPeter sizaze siyifundele incwadi. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ukwatela umhlaba ngoba umhlaba umlalela abantu bayamdelela uJehova. Mawubona abantu baphila ngendlela abaphila ngayo emhlabeni ngoba bayamdelela uSimakade. Then uNkulunkulu bakwatela abantu emhlabeni. Manje kudingeka iadvocate, mediator between man and God. Because uNkulunkulu angry about umhlaba. Manje kudingeka imediator okuthatha kuseNkulunkulu athi baba baxolele. Ngenza umhlatshelo ngenxa yakho. Oh hallelujah. Mediator mayefikile uyakuthatha kusekubaba. Athi baba bheka sengize naye. Ngimthenge ngegazi lami emhlabeni ukuthi abe umntwana wakho. Namhlanje sewumntwana wakho. uNkulunkulu obekade ekukwatela emhlabeni. Sewuyaxola. Wabheka amanxeba uyaxola. Akekho umunye okwazi ukuxolisa uNkulunkulu ngaphandle kwegazi likaJesu. Oh amen. Hayi amen. Ubona nje sisesekhona la irapture ingakenzeki is because kunoJesu kahle. Ulokumile. Athi baba ngabatheka. Ake sibabekezelele khona basadlalayo evangelini. Khona bangakayiqodi lendlela. Ake ngithumela amadoda ayobakhumbuza. Hallelujah. Mina ngisa. Ungena ngami. Yongena fumana idlela. Amen. Noma ungawayeka namanye ungawabhadali. Akekho umuntu ongangcwatshwa la emhlabeni. Hallelujah. Noma ungawayeka lo manje. Kodwa mawunesango lasezulwini. Bawusala bayibona ukuthi abasemhlabeni benze njani. Okay, hallelujah. Bawusala behlanganisa abasemhlabeni. Hayi hallelujah. Kodwa wena uyagida ngale. Ngoba uhambe nesango wayongena. Okubalekile ukuthi abantu mabangene ezulwini. Hallelujah. So uthi ujobele yini ithemba lomuntu ongena uNkulunkulu uma kufika ukufa. Lini ithemba ama insurance akhona abhadelwe. Kodwa ithemba liyini lomuntu ongena uNkulunkulu uma kufika ukufa. Hawu amen. Amen. Hawu amen Soweto. Amen. Hallelujah. Maye uthi Jesu mina ngiyisango. Uyibiza yena uthi mina ngisa awumfundela uchapter 3 khona lapha. Verse number 34, 35 and 36. Khona lapho kuJona. Ay, angeke ngene phela nje umahelweni manje. Ngabona ukuthi kuyahlupha ukulalela kakhulu uma ngicela kuvele nje divert. Hawu hallelujah. Amen. Moya kaNkulunkulu vele nje divert. Lebe ngize ngayo ishintshe.
Oh haleluya. Ngoba kukhuluma yena ufuna abantu abazomlalela umoya ongcwele. Ufuna abantu abazohamba ngokwendlela yakhe umoya ongcwele. Abangenza ukuthi hayi mina bengiphiphelele. Athi umoya ongcwele yimi engikhuluma ngawe. Wena uzolalela mina ngoba umessage yimi engwazi ukuthi udingeka kuphi. Oh haleluya. Bese kuyashintsha imeno etafuleni. Shintsha imeno. Ibhekele. Haleluya. Ngoba umoya ongcwele ufuna ukulalelwa. Into eyenza amabandla nabafundisi balahlekelana nomoya ongcwele ukuthi bathe mabesuka beyoshumayela ngale abayibeyicambakile. Le akade bayifundile mabefika bashumayele ngayo. Noma umoya ongcwele ngakhuluma athi ngifuna le athi hayo. Sekuyimi umoya ongcwele. Oh hallelujah. John chapter 3 verse 36. 35. Oh, verse 35. Isihloko ubufakazi bokugcina bukaJohane. Yes. Verse 35. Uyise uyayithanda indodana. Uyise wenzani la? Uyayithanda indodana. Uyise uyayithanda yini? Indodana. Indodana iyayinika insindiso emhlabeni. Ukuthi indodana ilethe insindiso emhlabeni. Indodana ilethe ukulunga emhlabeni. Indodana iletha ukukholwa emhlabeni. Ukuthi yini ukholwa. Manje lithi iBhayibheli uyise uyayithanda indodana. Amen. Hallelujah. Amen. Uyayithanda ini? Indodana. Awufunda iBhayibheli la. Wanikela konke esandleni sayo. Konke kusesandleni sikabani la? Sendodana. Ukuthi indodana isindise umhlaba. Bonke abakholwa endodaneni bathola ukuphila okuphakade. Yes. Ayenithi ke uyise uyayithanda indodana. Yeah. Uyabona ama-powers wonke e-rapture alele endodaneni. Amen. Mase kufika endodaneni ithi ayisengibathumile bakwanela bafuna ukuphenduka. Izobe seyithi sengiyalithanda ibandla. Ama-angel ezulwini alindele yona, alindele i-order yendodana. Amen. Ukuthi indodana ithi hayi it's enough manje sengibathumile abaningi emhlabeni abazange balalela. Balingise ngesikhathi sika Noah. Balingisa ngesikhathi sika Lot. Hallelujah. Besithi indodana ngoba uyise uyayithanda indodana. Wanikela konke kuphi ezandleni zayo. Funda ma. Verse 36. Okholwa yindodana unokuphila okuphakade. Unani? Unokuphila okuphakade. Yes. Kepha ongakholwa yindodana kayi kubona ukuphila. Akayi kubona ini? Ukuphila. Ngoba akakholwa indodana. Ma umuntu engakholwa kuJesu akayi kubona ukuphila okuphakade. Kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezukwakhe. Intukuthelo enjani? kaNkulunkulu ihlezi phezukwakhe. Uyabona abantu bayaphila emhlabeni bayatamasa. Yeah. Ngalesikhathi belokho bebhizi benza yonke into abayithandwa yibo. Lecunula uNkulunkulu. Yes. Kanti intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezukwabo. Amen. Bayahamba baya left and right and center izinto futhi ibahambela kahle. Yes. Kubukeka ibahambela kahle kanti i-deception le. Ngoba uyise uyayithanda indodana. Wanikela konke ezandleni zendodana ukuthi okholwa yiyo. Oh, okholwa yini? Indodana. Abe nokuphila okunjani? Okuphakade. Oh, amen. Kodwa ongakholwa. Lifike lingibulale le verse. Lithi ongakholwa wenza intukuthelo enjani? Ihlezi phezukwakhe. Uyabona umuntu uyaphila uyahamba. Uyagijima emhlabeni uyalena le wenza lokho bayatamasa asibe kanjalo. Batamasa bengena uNkulunkulu. Hawu amen. Kanti batamasa nje intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezulu. Wow. Bayahamba abantu intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi. Hallelujah. Bayalena abantu intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi. Ngoba uyise uyayithanda indodana. Ma ungathanda indodana kuhlala ulaka kaNkulunkulu phezukwakho. Awu amen. Alona uNkulunkulu akanendaba noma ngabe kukhona yonke into kumuntu. Kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu komuntu ngoba akakholwa. Amen. Hallelujah. Amen. Awu amen. Amen. Intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Amen. Asifundele baPeter. The Father loves the Son and has placed everything in his hands. Uyabona ukuthi yonke into kuJesu. Amen. Amen. Kusho ukuthi akekho ofika ngapha ezulwini ngaphandle kaJesu. Ngoba yonke into inikezwe bani?
Isesandleni sika Jesu. Awu haleluya. Manje iBhayibheli uyise uyayithanda indodana. Wanikela konke esandleni sayo. Hallelujah. Hallelujah. Bengifuna uverse number chapter 5 kona lapho verse number 24. Hayi ngisandlula nje. Phela ngangeni la ngiyoshumayela khona. Amen. Chapter 5 verse number 24. Sisandlula nje. Hallelujah. Amen. Noma sangenisa. Amen. Verse 24. Yes. Ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade. Ozwa izwi lamakholwe ngongithumileyo unani? Unokuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade kutholakala kuJesu. Amen. Yes. Yise uyayithanda indoda. Wanikela konke esandleni sakhe. Ay, hallelujah. Amen. Khona indodana unokuphila okuphakade. Amen. Amen. Funda. Akayi ekwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni, wangena ekuphileni. Hallelujah. Amen. Ukuphila okunguna naphakade Yes. lokukhuluma. Amen. Hallelujah. Egameni lenkosi Jesu. Ngiyabonga kakhulu. Bengindlulisa nje. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa kumoya ingcwele vele mayifuna into ukuthi bekanjalo sifuneke singambambi. Amen. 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 Chapter number 3, the book of Daniel. Sibheke uverse number 14 okuningi sizojamba. Hallelujah. Amen. Siphinde sibingelele shema abaqala ukuba nathi. Siyabamukela sise mama nabo brother. Hallelujah bobaba. Egameni lenkosi Jesu. Amen. Hallelujah. Sise Holiness Church of Jesus. Hallelujah. Amen. Sikhonza uNkulunkulu. Yeah. Asimixi nazinto. Amen. Isono la ekhaya isono. Asihlotshiswa. Amen. Noma singenziwa umfundisi siyisono. Amen. Oh, amen. Amen. Noma singenziwa omama umfundisi isono. Amen. Asihlotshiswa futhi. Yes. Awu, amen. Ngoba sibalekela ukuthi masingake sisihlobise kusho ukuthi embusweni ngesangene esangweni. Yes. Hallelujah. Amen. Chapter number 3 verse number 14. Siqale khona ukufunda ngenxa yokuthi ingasuka ibe yinde le ndaba. Egameni lenkosi Jesu. Amen. Uthi ke yena uyisango lasezulwini. Amen. Ongena ngaye uyofumana idlelo. Hallelujah. Because ungene ngabani? NgoJesu. Daniel chapter number 3 verse number 14. Incwadi kaDaniel chapter 3 verse number 14 isihloko sithi isithando somlilo ovuthayo. Verse 14. uNebukadnezari wathatha wathi kuwo, kungamabomu yini Shadrach, Meshach no-Abednego ningakhonzi uNkulunkulu wami, ningakhuleki esithombeni segolide engisimisileyo na? Uyazi uyangihlekisa lo baba. Uyazi uyangihlekisa. Baba Peter, uyamuzwa uthi lo baba. Uthi yena wenzeni? Isithombe segolide. Uthi isithombe simise ubani? Uye owenze isithombe. Yes. Besathi sikhothamelwe abantu basiguqele. Yes. Amen. Basikhonza. Amen. Kodwa senziwe uye. Amen. Ingabe yena wenza lula nje wathi lesithombe engisenzile ngicela singikhothamele. Sikhothamele yena. Hayi yena khothamele sona. Ngoba senziwe uye izandla zakhe. So manje umuntu uyayenza into mayiqeda uthi uNkulunkulu wakhe. Hawu amen. UIsrael uke wayenza lento ngisho ehlanje. Wathatha wathi senzele oNkulunkulu bayenza ithole base bayaworship. Baworship into eyenziwe yibo. Uyabona uSathane manje uyazenza ukuthi uhlakaniphile ngahlakaniphi. Amen. Ufundisa abantu ukuthi benze into mabeqeda bayiworship bona lento. Bakhonza into eyenziwe yibo. Oh amen. Amen. Ngoba phela la bekumele athi bekumele alwela ukuthi uNebukadnezar lesithombe lesi siworship yena ngoba sikhandwe uye. Angisho uNkulunkulu udala abantu ukuthi baworship yena. Yeah.
Angazi ukuthi yezwakala nalento. uNkulunkulu udale imvelo ukuthi menzeni? Akayidala la ngemvelo ukuthi bese yena haleluya. Fanele imvelo iworship yena. Manje naye mawuyenzile into mayikhonze wena ngoba uwo idalile. Awukwazi ukukhonza into bese wena uyayikhothamela ukuthi mina nguNkulunkulu wayo uyikhandile. Haleluya. So manje la uNebukadnezar uthi kungamabomu yini ukuthi ngenza into bese ngithi ikhothameleni ningayikhothameli. Nabodala basuke bangambuza umbuzo ukuthi hawu kodwa ine sense leto. Yazi bengizombuza nina. Halo bengizombuza Nebukadnezar no wonkosi. Senze ubani lesithombe. Athi angisho yini angithumile ngathi senzeni. Uthi manje Nkosi Nebukadnezar wenza isithombe wena sakhandwa uwe wasithi wena uNkulunkulu. Kanjani ngoba yona funeka ithi uNkulunkulu wami lo okudalile ongenzile. So uJehova uyabona ukuthi into kaJehova iqondile. UJehova udala imvelo ukuthi imkhonze. Wadala abantu ukuthi bamkhonze even all the animals of the world. Hallelujah. All the creation of the world ukuthi worship uNkulunkulu. Hayi ukuthi uNkulunkulu akhanda into besathi yena uyayikhonza. Hallelujah. So Nebukadnezar la uthi kungamabomu yini? Ngicela ufunde. uNebukadnezar wathatha wathi kuwo, kungamabomu yini Shadrach, Meshach no-Abednego ningakhonzi uNkulunkulu wami, ningakhuleki esithombe segolide. Bazalwane kahle uthi uNkulunkulu wakhe ukhandwe uye ukhandwe uNkulunkulu. Uyazi abantu la inkinga banenkinga kulomhlaba esiphila kuwo. Bafika izinto zenziwe ngabantu bayiworship. Manje la sithola uNebukadnezar uthi kungamabomu yini. Hawu ukhandi wenza into mawuqeda uthi thina siyikhonza. Siyikhonza kanjani into ekhandwe izandla zethu? Hallelujah. Manje uyabuza la uNebukadnezar uthi kungamabomu yini? Hallelujah. Verse 15. Manje uma nilungele ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilongo negenqe nehabhu nomqangala nogubhu negempe nazo zonke izinhlobo zokubethwa niwe phansi nikhuleke esithombeni engisenzileyo kuhle kepha uma ningakhuleki niyakuphonswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngumuphi leyo uNkulunkulu oyakunikhulula ezandleni zami na? Uyabona la kunenkinga. Ubaba lo wenza isithombe. Bayasenza siyaphela. Sekuthi si worship. Mayiqeda ukwenza isithombe, wenza nomlilo ngapha. Uyawubasa umlilo ubasa uyabona na ukuthi hayi la akholula ukuthi you can survive. Uthi uma emisa lesithombe usimisela ukuthi abantu basiworship. Mayeqeda wenza umlilo ukuthi ongezuguqa. Uyabona ukuthi uSathane ufikile la. I-purpose, i-reason la kufunwa abakholwayo la. Kufuna abanoNkulunkulu wangempela la. USathane emhlabeni ufuna abanoNkulunkulu wangempela. That is why yenza noma yini emhlabeni for ukuthi abantu baworship isithombe. Amen. Bayeke ukukhonza uNkulunkulu. So now uNebukadnezar uthi kungamabomu yini. Hallelujah. Amen. Ngoba kuyaziwa ukuthi abantu angisho bayesaba. Fear is from the devil. Yes. But Tina, we have faith. Yes. Because faith is from God. Amen. Hallelujah. Manje la uNebukadnezar ubasa umlilo wokuthi uzophanisha abangezuguqa esithombeni sakhe. Hallelujah. Na namhlanje kunesithombe. Siya prepare lamakhrolo we end time. Aya prepare lamakhono. Nomlilo wakho usubasiwe. Awu amen. Kulindwe nje ukuthi kukhishike usuku la lizomiswa khona isithombe. Thiwake ukukhothamela sona. Hallelujah. Uyaphosa emlilweni. Kwenzelwa ifiya ukuthi abazalwane babaleke.
backslide against God. Amen. Hallelujah. So uthi kana ke kungamabomu yini ukuthi sengikhiphile authority order yokuthi abantu mabakhothame mabezwa kukhala umsindo ozokhala uzobusha ukuthi khothamani. Yes. Hallelujah. Amen. Hayi sazokhishwa iorder yamaKristu yale end time sazokhishwa busy prepare futhi actually say ready sewukuthi ivinje uJesu ukuthi hey phela mayingaphuma le order bazokhothama labantu ngoba banaNkulunkulu abamazi uNkulunkulu. Hallelujah. Uyabona khona abantu abagcwele emabandleni kodwa abamazi uNkulunkulu kodwa bayaya emabandleni bakhona kodwa uNkulunkulu banjani mayingaphuma le order njengoba ike yaphuma le ngo2020. Hallelujah. Uthe uJesu wababheka wathi phela bonke baya uJesu labantu bahamba bonke bayisogwini abantu ake ngiwithdraw lento. Hallelujah. Hallelujah. So lana kune order ekhishiwe ayikhishelwa abangakhona ikhishelwa abakholwayo ukuthi ba backslide against their God. Hallelujah. Manje uthi lana kungamabomu ukuthi aniguqe makhiphi order yokuthi guqane esithombeni sami. Qhubeka mama ufunde. Verse 16. Yes. OShadrach noMeshach noAbednego baphendula bathi enkosini Nebukadnezari thina asidingi ukukuphendula kule ndaba. Uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. 1 lalela. uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla okwenzani? Okusikhulula. Kusho ukuthi lamakholwa bewa ready ukungena emlilweni. Yes. Yes. Khona bazona? Amen. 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 Kuyadingeka amakholwa prepare. Yes. Abe ready ukungena emlilweni. Noma usathana ngalethi inhlupheke ezinjani lo mhlaba. Ube ready ukuthi as long ino Jesu. Amen. Awu amen. Ngiready ukungena emlilweni. Awu amen. So ke lamakholwa la aye ready ukungena emlilweni. 1 athi thina asidingi ukuphendula. Awusidingi kwenzani la? Ukuphendula. Kusho ukuthi khona ozobaphendulela. Yes. Amen. Amen. Mayathi lamadoda asidingi ukuphendula. Yaha. Ingoba bayazi ukuthi bathembe bani. Bayazi ukuthi ukhona ophendulayo. Nala izimo ingaphenduleki khona kodwa khona ozophendula. Hallelujah. Noma ungasifaka emlilweni kodwa thina sithembe omazulu. Amen. Ayinkosi. Hallelujah. Amen. Funda. Yebo uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Yes. Abantu abathemba uNkulunkulu. Yes. Amen. Kepha noma kungenjalo makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asikukhonza onkulunkulu bakho singakhuleki esithombeni segolide osimisileyo. Hallelujah. Amen. Bathi 1 asidingi ukuphendula ngoba khona simthembile okufanele aphendule. Amen. Noma ngakaphendula. Hallelujah. Kodwa ngeke saguqa kusi isithombe sakho. Hallelujah. Kudingeka amakholwa lesikhathi esikuso azothi hayi asidingi ukuphendula la. Noma ngabe kuthiwa ke asiphendulwanga kodwa ngeke sakwazi ukukhonza abanye onkulunkulu. Amen. Hallelujah. Sibona amakholwa namhlanje abheslidile uNkulunkulu. Akude noNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Qhamuka uNebukadnezari wawethusa ngezinto ezikhona emhlabeni. Hallelujah. Aye abheslide uNkulunkulu. Manje lawo Nebukadnezari lokhuza oDaniel ngamadoda bekade khonza uNkulunkulu emhlabeni. Even though beseBhabhiloni bethunjiwe kodwa bathi bona angeke bakhonza abanye onkulunkulu la. Hallelujah. Singaba ku foreign land but angeke siworship other god. Sizo worship uNkulunkulu wethu ngeqiniso ngomoya nangeqiniso. Amen. Hallelujah. Ibandla uNkulunkulu alakhayo for this end time. Ibandla elizomela zonke izimo abazobhekana nazo. Ibandla elingeza ukuncika kokwalo ukuhlakanipha. Ibandla elingeza ukuthemba ezinye izinto elizothemba uNkulunkulu yedwa. Hallelujah. Noma ngabe uyabadeliver
deliver noma ngaba ngaba deliver but angeke basuke kuye ngeke basuse izinto uNkulunkulu wabo angeke bakhonza abanye othixo ekhona uNkulunkulu wabo. Hallelujah. Amen. Noma ngabe uyaphendula noma ngabe akaphenduli kodwa ngeke sakhonza abanye uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Mlayizwa namhlanje ngulethile kuwesihlobo sami ukuthi noma isimo ongabhekana naso ngaba njani singaba like a very high mountain. Hallelujah. Amen. Never worship other God except God of Israel. Yes. Hallelujah. Yes. Never worship other God except the rock of ages, the creator of heaven and earth, the one who died and rise. You will also rise with him because he's the only God. He's the only hope of our life. Hallelujah. The name is Jesus Christ, the Savior of our life. Hallelujah. So manje uzelana ukuthi ke bathi bona noma ngaba ngangasiphendula noma engakuphendulanga uNkulunkulu noma ngathula. Hallelujah. He's still God. Amen. Hallelujah. Akusho ukuthi uyashintsha uNkulunkulu bakhe just because akaphendulanga wena. Hallelujah. Uyaphendula akakuphenduli, he's still God. Amen. Hallelujah. He's still the ruler of heaven and earth. Amen. He's still the creator of our life. Hallelujah. Akaphendula uNkulunkulu ngoba kufuna thina, kodwa uphendula ngoba kufuna yena. Akusithi esicontrola yena, uyo controla thina. Yes. Hallelujah. Amen. How amen. Amen. Because nguNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Akudinge ukuthi aze answerishe ukuthi is God. No, akudinge kulokho. uNkulunkulu wenza ngesikhathi sakhe. Wenza into ayithandayo because akekho umuntu okwamcela ukuthi abe ku position. Wadalwa wena vele ku position. Because before the foundation he was already in a position. Hallelujah. Before the creation of heaven and earth he was already in a position. He chose to create heaven and he chose to create earth. And he chose to create man on earth. He chose to create even angel in heaven because it's God. Hallelujah. Bese ngoba nithile singamelana naye. So manje batodanyele ke noma ngangasiphendula kusho ukuthi bafuna ukuthi noma singafa siyofela uNkulunkulu wethu asisuki la. Hallelujah. Singasuka siyephi sishiye uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba kukho la singaya khona. Hallelujah. Athi Job no David athi noma ngikhuphukela phezulu khona noma ngehlela phansi khona noma ngakuthatha amaphiko wokusa ngithi ngiyalahleka uNkulunkulu khona. You know even my thought are far off. Amen. Hallelujah. Yonke into eselimini labo uyayazi. Every word that is in my tongue you know it because you're God. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Fundele ma. Khona uNebukadnezari wagcwala ukufutheka nesimo sobuse bakhe saguquka nawo Shadrach noMeshach noAbednego. Asekaza kuqekela nje isithombe. Azakwate kangaka nje ukwatele nje ukuthi baguqele isithombe sakhe. Awu hallelujah. Amen. Ngazingcono nokubana uthe khonzani mina. So ukwatele nje ukuthi abafuna ukukhonza isithombe sakhe. Yes. Hawu hallelujah. Amen. Ukwatele thina phela uSathane. Ukuthi nathi sivela nevangeli lelanga lifuni. Yes. Emhlabeni eseliphelile. Hallelujah. uNkulunkulu ebusuku ufika kimi nezinto ayikhulumile. One ukhulume nge youth. Bangitshengisa youth ukuthi bheka youth. Khona la uSathane ayimanipulator khona. Yeah. Bathi suka wayesengitshela ngabafundisi abanye kade beshumayela. Bathi awubona la madoda. Bekashumayela la madoda. Asukile manje kimi. Bewashumayela. Hey ngabe bathi ngiyabheka ngiyabona ngiyabazi vele abafundisi abakhulu. Wasi yabona bekade aphethe ivangeli lami la madoda le. Kodwa wasekho kimi. Ende ngiyafuna ukuthi abuye kimi. Aqale phansi ashumayele nevangeli. Hey
ngezwe ukuthi hayi unzima ke lo mthwalo. Hallelujah. Ngathi hayi unzima ke lo. Sengiyolanda abantu engibaziyo nami ukuthi la madoda bewashumayela. Kodwa uthi yena asesukile kuye. Hallelujah. Amen. Umsebenzi osimele manje ukubuyisela ibandla position. Hallelujah. Amen. Ukubuyisela ibandla kuphi? Ngoba lihamba ibandla lesaba uNebukadnezari nezithixo zakhe. Yes. Oh hallelujah. Thanda uNebukadnezari mayelithembisa ukufa. Nathi ibandla no. Awu amen. Abanye uSathane wabathembisa indlela athi nizolamba. Naye kalukushumayela lele ngifuna nikushumayela. Oh hallelujah. Basusa amehlo, basusa ifocus kuNkulunkulu. Manje uNkulunkulu uyakhala. Hallelujah. Amen. Amen. So ziningi izinto ezishaye ibandla this end time because of abashumayeli ivangeli bayishintsha imessage abaseshumayeli le uNkulunkulu ababizile yona. Hallelujah. So ke lana lithi iBhayibheli ke Abednego mabebhekene noNebukadnezari, uNebukadnezari uthi uma ningakhothami nizophosa emlilweni. Into eyikhulumayo umlilo. Ayikho enye ukubethusa ukuthi babe the fear to save God. Hallelujah. Bandla namhlanje line fear yokukhonza uNkulunkulu ngeqiniso. Oh amen. Abaningi bathi masikhuluma iqiniso abantu bazohamba. Masikhuluma iqiniso abazalwane bazoba bancane ngeke basakhipha lokho esikufunayo. Bandla selime ngemali manje. Alisamile ngoNkulunkulu. Ibandla funeka lime ngoNkulunkulu. Oh amen. Ngoba uthe vele mawu seek the first the kingdom of God and his righteousness, so everything shall be added. Hallelujah. So manje la uNebukadnezari uthi uma ningaguqi nizophoswa emlilweni. Amen. Abazalwane besaba umlilo kuNkulunkulu. Oh amen. Ibandla kufuneka lesaba umlilo, fanele lesaba uNkulunkulu. Hallelujah. Bandla namhlanje liyesaba thuso uSathane lesaba umlilo, alisaba uNkulunkulu. Hallelujah. Imlilo yakhona imlilo yabo Nebukadnezari. Abasaba umlilo kaNkulunkulu besaba umlilo kaNebukadnezari. Hallelujah. Ukuthi uNebukadnezari lithi iBhayibheli ningamesaba ukwazi ukubulala inyama. Yes. Amen. Engenamandla okuthatha umphefumulo. Amen. Awulahle sokweni. Manje abazalwane banamhlanje besaba umlilo kaNebukadnezari. Abesaba umlilo kaNkulunkulu. Umlilo kaNkulunkulu is forever. Is for eternity. Hallelujah. Kodwa kaNebukadnezari wesikhashana. Awu amen. Abazalwane bafuna ukwesaba lokho kwesikhashana bayeka lokho permanent. Everlasting. Hallelujah. Forever. Oh amen. Ngenxa yomlilo kabani? kaNebukadnezari. Hallelujah. Oh amen. Amen. Asiyoqedelela lapha kuJohn chapter number 4. Hallelujah. Amen. Chapter number 4. Awuqalele verse number 17. Ngifuna verse number 23. Ngokuka John chapter number 4 verse 17 isihloko sithi uJesu ukhuluma nowesifazane waseSamaria. Verse 17 owesifazane waphendula wathi anginandoda. UJesu wathi kuye usho kahle ukuthi anginandoda ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu. Le onayo kalokhu akusiyo indoda yakho. Lokhu ukusho ngeqiniso. Owesifazane wathi kuye Nkosi ngiyabona ukuthi ungumprofeti wena. Okhokho bethu babekhuleka kule ntaba. Ninake nithi iseJerusalema indawo lapho kufanele kukhulekwe khona. UJesu wathi kuye sifazane kholwa yimi isikhathi siyeza lapho ningasayi kukhuleka kuBaba nakule ntaba naseJerusalema. Anisayi kukhuleka kuphi? Kule ntaba naseJerusalema. Anisayi kukhuleka nakuBaba. Funda. Nina nikhuleka kweningakwaziyo. Thina sikhuleka kwesikwaziyo ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Kodwa isikhathi siyeza. Kodwa isikhathi sinjani? Siyeza. Sesikhona namanje. Sesikhona namanje. Lapho abakhulekayo abaqinisileyo bayakukhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Lapho abakhuleka
ngomoya bengenandaba nanomlilo kaNebukadnezar ukuthi ubaswe kangakanani. Amen. Kodwa ngeke bakhuleke esithombeni sikaNebukadnezar, bayokhuleka kuBaba ngomoya nangeqiniso. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ufuna abanjalo abakhuleka kuye. Hallelujah. Isikhathi lapho ufuneka sibuyisene ibandla likaNkulunkulu uNkulunkulu limkhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Ngoba siyeza isikhathi esikhona namanje lapha bayomkhonza uNkulunkulu bakuPaul. Bayomkhonza ngomoya nangeqiniso. Ngoba bake bamkhonza abantu kodwa bengamkhonzi ngomoya nangeqiniso. Manje kufuneka uNkulunkulu araise abantu abazokhonza yena ngomoya nangeqiniso. Amen. Hallelujah. Mayithi abakhuza uNkulunkulu bayalalela ngoba bamkhonza ngomoya. Funeka ibandla limkhonza ngomoya. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abanjani abamkhonza ngomoya nangeqiniso. Awu amen. Masihlanganyele la. Angisho sendlini la. Sihlanganyele. Kodwa thina siyithempeli. Each and everyone la uyithempeli likaNkulunkulu. La kuhlala khona umoya ingcwele. So umoya ingcwele mayehlezi phakathi kwakho. Usuyakwazi ukukhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Awu amen. Othuye enkonzweni sewuyazi ukuthi enkonzweni ngiyoworship. Ngiyithempeli likaNkulunkulu. Awu amen. And ready to worship God in truth and spirit. Hallelujah. Because I'm a temple of God. Whatever uNkulunkulu angayifuni la kimi fanele ngimrespect ngimlalele. I must obey and do his will. Because I'm following God and I'm serving God in truth and spirit. Hallelujah. Khonza ngomoya. Hallelujah. Ungasatshisa ngabaNebukadnezar nemlilo yabo. Oh amen. Khonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Ngoba uNkulunkulu ufuna abanjalo uthi ke kholwa yena isifazane siyeza isikhathi sasikhona namanje yiso lesesikuso esokukhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ufuna abanjani? Abanjalo. Amen. Uyabona uNkulunkulu ufuna abanjani? Abanjalo. Abamkhonza ngomoya nangeqiniso. Oh hallelujah. Uyabona masumkhonza ngomoya nangeqiniso. Noma uNkulunkulu angakukhuza kuphi athi akakufuni lokho awu negotiate naye. Hallelujah. Yes. Oh amen. Amen. Awu negotiate naye. Maya sekhulumile ukhulumile. Amen. Anyway is God. Yes. Literally shintshi izwi lakhe. Amen. Angeke ashintshi izwi lakho ngenxa yami. Amen. Amen. Mayethe lokho kubi kuye kubi. Angeke kushintshe ukuthi ngiyakuthanda mina. Hallelujah. Amen. Makungcolile kungcolile ngeke kushintshe ukuthi mina ngiyakuthanda. Noma ngikuthenge ngemali edura kangakanani, noma ngikuthenge ngelast money, makungakufuna akakufuni. Hallelujah. Yes. Ngoba ngimkhonza ngani? Ngomoya. Hawu Nkosi yami. Hallelujah. Angazi chapter 9 kaRomans ukhona. Yasenzo zengifunda incwadi eningi phela la. Hey, hallelujah. Amen. Hey, hallelujah. Amen. Simkhonze ngomoya nangeqiniso ngoba uNkulunkulu ufuna abazomkhonza ngomoya nangeqiniso. Romans 9 verse number 5-6. Hallelujah. KwabaseRoma chapter 9. Isihloko sithi ukungakholwa kwabakwaIsrayeli kuyadabukisa. Hawu ukungakholwa kwabo bakuphi? KwabaseIsrayeli. Babona akisho uIsrael isizwe esikhethe uNkulunkulu. Hawu amen. Amen. Ukuthi uyasithanda wasithanda lesi sizwe. Amen. Into asenze ukuthi asithande ngoba kunayo kulokho kumele sibe lesikhathi sokuchaza ukuthi why uNkulunkulu akhethe uIsrael. It's because of Abraham. Hallelujah. Ukhishwa uIsrael nje Egypt is because of Abraham. Une covenant no Abraham. Banesivumelwano ukuthi ngiyohambela uIsrael, ngiyohambela isizwe sami eEgypt. Hallelujah. Wayekhuluma ngoIsrael. Ngoba emlanda kuIsrael, umlanda ngoba emthanda kuyisizwe sakhe because of Abraham.
Amen. Amen. Uyabona kuma descendant akhona emhlabeni. Once kwaba ne descendant ebikade ikhonza uNkulunkulu ku generation yakho baphitha. Mangabe omkhulu nokhokho bakho abale phambili bebekhonza uNkulunkulu. uNkulunkulu uyayilandelela that generation because of umkhulu ozala ukhokho ozala bomkhulu bakho. So ayilandelela leyo generation just because leya generation yamthokozisa, yamkhonza faithfully. So Israel uvela ku-Abraham. That is why no Jesus azalwa kule generation. Amen. Awu, amen. Amen. So sichaza into eningi kanti angikho lapho. ODavid nje ngokubabona nje bevela la, bavela kule generation. Hallelujah. uJesu nje uvela kule generation. Hallelujah. Sichaza ukuthi asikho lapho. Manje ke uNkulunkulu uyayilandela le generation. Uyayithanda. That is why ke la umlalela ke uzoveza uNkulunkulu ukuthi uIsrayeli lo. Kodwa la kuIsrael sekune division. Kuno Israel ongakholwa uNkulunkulu, kuno Israel okholwa uNkulunkulu. Kuno Israel ongafuna ukwenza intando kaNkulunkulu, kuno Israel owenza intando kaNkulunkulu. Sekunama division manje. Nebandla likaKristu kanjalo. Likhona ibandla likaKristu elimthandayo uJesu eliyenza yonke imiyalo yakhe. Kukhona futhi elimthandayo uJesu kodwa lingayenzi yonke imiyalo yakhe. Kodwa nalo lilabo uJesu. Oh, hallelujah. Amen. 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 uJesu siyamthanda. Uma ungabheka umhlaba wonke uyamthanda uJesu. Kodwa kukhona abangafuni ukwenza kuJesu. Abathi hayi lokhu uJesu akakudingi ukuthi sikwenze. Kodwa nabo bakuphi bakhona la. Bayamthanda uJesu. Hallelujah. Kodwa hayi ngenhliziyo ephelele. Ngoba umuntu omthanda ngenhliziyo ephelele akakhethi. Hallelujah. Akathi lokhu ngizokwenza, lokhu ngeke ngikwenze ngoba uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Amen. Hallelujah. Amen. Ufundele ke lapho verse number 6. Isihloko sithi abakwaIsrael bakhethwa nguNkulunkulu. Yes. Verse 6. Akusikho okungathi izwi likaNkulunkulu liphuthile ngokuba asibo bonke abavela kuIsrayeli abangakwaba-Israyeli. Nakuba beyinzalo kaAbraham bonke abasibo abantwana kodwa kuthiwa ngo-Isaka iyakubizwa inzalo yakho. Lokhu kungukuthi akusibo abantwana benyama abangabantwana bakaNkulunkulu lapho. Asibuyele la noma ngizothatha isikhathi phela ukuchaza lelo chapter lo verse number 6. Phendula verse number 6. Akusikho okungathi izwi likaNkulunkulu liphuthile ngokuba asibo bonke abavela kuIsrayeli abangabakwa-Israyeli. Akusibo bonke abavela kuIsrayeli abangabakwa-Israyeli. Akusibo bonke abamukela uJesu abazophila ngokwentando kaJesu. Kodwa bona bathi bangamaKristu kodwa baphili ngendlela yobuKristu. So akusibo bonke abangaka-Israyeli abavela kwaIsrayeli abangama-Israyeli. Hallelujah. Amen. Kuzisikhathi lapha bayamkhonza uNkulunkulu, bayamkhonza ngomoya nangeqiniso. Laba bamkhonza ngomoya nangeqiniso yilaba uNkulunkulu ababizile wabakhipha wabenza baba ngabantwana bakhe. Yes. Awu, amen. Bavuma ukubanjwa isandla sikaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Bevela kwaIsrayeli baphinde bavuma ukubanjwa uNkulunkulu. Kodwa bakhona abavela kwaIsrayeli but abafunanga ukubanjwa isandla sikaNkulunkulu. Manje lithi akusibo bonke abavela kwaIsrayeli abangama-Israyeli. Hallelujah. Akusibo bonke. Manje into engifuna ukuyidlulisa ile ungathi thina sonke bazalwane singathi sivela kuNkulunkulu, singathi samukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi bese siphinda siphila ngendlela yena afuna siphile ngayo. Hallelujah. Singamhlamba lazi uNkulunkulu
sithi sesizibize ukuthi singamaKristu kodwa singaphili impilo yobuKristu. Yeah, yes. Akusibo bonke abangama-Israyeli abavela kwa-Israyeli. Yeah. Amen. Kodwa abanye bavela endaweni ezahlukene kodwa bafuna ukuba ngama-Israyeli woqobo ngokuphatha nokwenza intando kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba yini la? Is because ukuze ube ngum-Israelites fanele ungumzalwane ukwazi ukuyidela uma ulandela uJesu. Yeah. Hallelujah. Yes. Uzidela kunomlilo basiwe, uzidela usekhulumile uNebukadnezari uthi mina ngakhetha ukuhamba noNkulunkulu, ngizohamba naye whether kuyashisa kuyabanda but ngizokhoza uNkulunkulu. Yes, yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba uNkulunkulu bazalwane usibizele ngepurpose, usibize ngepurpose ukuthi kulo mhlaba ongenaNkulunkulu siveze uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Angisho uNkulunkulu umhlaba esikwazi senaNkulunkulu manje. Bonke abazalwane sebenza into eyi-1. Hallelujah. Sesizibiza amaKristu ngegama. Uma uzwa sikhuluma singamaKristu, kodwa ama-action wethu a-oppose lokho esikukhulumayo. Awu amen. Aveza izithelo zasendle. Awu amen. Amen. Ngicela ukuyoqeda lapha ku verse number 20. Verse number 22. Same book, no. Same book. Verse number 22. Yeah, highlighted actually. Yes, verse number 22. Isihloko sithi nabezizwe bayakukhethwa ngomusa kaNkulunkulu. Lezwa ke angisho uIsrael uthi akusiwe wonke ovela kwaIsrael ongu-Israyeli. Kodwa uNkulunkulu uyabakhetha abantu. Amen. Awu amen. Ngoba umhlaba wonke ungokaJehova uyabakhetha abantu. Yes. Awu haleluya. Abakhethela ukwenza umsebenzi wakhe. Awu amen. So ke la mayevela lana uthi nabezizwe bayakukhohlwa bayakwenzani? Nabezizwe bayakukhethwa ngomusa kaNkulunkulu. Bayakwenzani? Bayakukhethwa ngomusa kaNkulunkulu. Bakhethwa ngomusa kaNkulunkulu. Awu amen. Ukuze ba represent uNkulunkulu emhlabeni ongenaNkulunkulu. Bayakhethwa abantu uNkulunkulu. Hallelujah. Ubakhethela for his mission. Ukuthi baveze ivangeli lakhe kulomhlaba ongenavangeli. Hallelujah. Yes. So ukhetha ini abezizwe. Ngoba i-end time le. Amen. Amen. Verse 22. Yes. Uma pho uNkulunkulu ethanda ukubonakalisa ulaka nokuveza amandla akhe, wathwala ngokubekezela okukhulu izitsha zolaka ezilungiselwe ukubhujiswa, ukuba abonakalise ingcebo yenkazimulo yakhe ezitsheni zomusa ayezilungisele inkazimulo ngaphambili. Thina asibizayo nathi kungesikho kubaJuda kuphela kodwa nabezizwe. Nabani? Nakwabezizwe. Usibizile. Hallelujah. Amen. Uyabona ukuthi uNkulunkulu ulapha nje wakuplanela long time ago. Yeah. Before you were born, even before the foundation of the earth. Hallelujah. Wayevele eplanile ngabezizwe. Hallelujah. Eplanela ukuthi ngamanye ngesinye isikhathi uyovusa wonke umuntu emhlabeni. Hallelujah. Kodwa banendlebe yokumlalela uNkulunkulu. Bese ayabavusa. Hallelujah. Abavusela umbuso wakhe ukuthi baveze ivangeli emhlabeni. Amen. Hallelujah. Amen. That is the plan of God. That is why sila. Amen. Silana ngenxa yeplan kaNkulunkulu. Amen. Ukuthi uvusa bezizwe. Yes. Hallelujah. Angisho abakhe bamdisappointed. Yeah. Hallelujah. Bamdisappoint awavusa bezizwe. Yeah. Ngoba ezama ukuthina uNkulunkulu umhlaba wonke ungowakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Sengiyagcina. There was a reason why uNkulunkulu akhipha uIsrael eEgypt. Amen. Ngike ngathi kancane nje long time ago. Kune reason ukuthi why uNkulunkulu akhipha uIsrael kuphi? eEgypt. Ngoba
umpromisile ukuthi ngelinye ilanga uyombuyisela eKhanani. Amen. Hallelujah. Amen. So uIsrael mayekhishwe eEgypt ukhishwe ukuyongena eKhanani. Amen. Kodwa uNkulunkulu ufuna mayengena eKhanani angene selungile uIsrael. Amen. Hallelujah. Once walungu Israel mayengena eKhanani ezokwenza intando yakhe eKhanani. Kusho ukuthi eKhanani uNkulunkulu uzoyidla yonke kube ngama-Israelites. Amen. Kube ngabantwana bakaNkulunkulu yonke eKhanani. Yes. Hallelujah. But uIsrael wehlulekile ukuyenza leyo nto. Amen. Uhambe endleleni wamdisappoint uNkulunkulu. Wangayenza intando kaNkulunkulu. Wagcina uIsrael engasangene eKhanani ngalendlela akhishwe ngaye eEgypt. Because why? Endleleni uye waphela uIsrael because akayenzanga intando kaNkulunkulu. Into eqeda ibandla likaNkulunkulu emhlabeni ukuthi intando kaNkulunkulu bahamba bazalwane bayiyeke. Hallelujah. Bese befuna ukwenza okuthandwa yibo. Hawu, hallelujah. So ke ungathi namhlanje kungavuka amadoda namakhosikazi azothi sizoyenza intando yakho emhlabeni ongenayo intando yakho baba. Sizovusa amadoda azokwenza intando kaNkulunkulu kuzoba ngama-Israyeli amisela ukwenza intando kaNkulunkulu. Hallelujah. So uIsrael ke wahluleka kanjalo. Ipurpose kaNkulunkulu kwakuthi mayifike eKhanani izizwe eseKhanani uIsrael angenza intando yaseKhanani enza intando yakhe eKhanani. Hallelujah. So that zonke izizwe ezikhona zizokwazi ukushintsha ukudliwa uNkulunkulu ngenxa yokuthi uIsrael urepresent uNkulunkulu eKhanani. Hallelujah. Nathi kulomhlaba esikuwo sizorepresent uNkulunkulu. Oh, hallelujah. Singene eKhanani ukurepresent uNkulunkulu ukuveza ivangeli likaNkulunkulu emhlabeni ongena uNkulunkulu. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngicabanga ukuthi isikhathi lesibazalane engithanda ukugcina kuso. Amen. Lana bengizoveza ezinye indaba la ezichaza ngoIsrael ukuthi uIsrael lithi uyintsha elithathwe ehlane lazofakwa la. So mase lifakiwe la lifakelwe ukuthi liproduce the fruit yobuKristu. Hallelujah. Ngoba lithathe kuphi? Kusho ukuthi uNkulunkulu uthathe amagatsha wasehlane usifanisa namagatsha wasehlane because umuntu ongayenzi intando yakhe kaNkulunkulu ufana nomuntu umuntu obephila anyhow ephila noma yiphi impilo kodwa mayisemlandile lehlane awukwazi ukuqhubeka nempilo yasehlane sewungene ngaphakathi evangelini likaKristu. Amen. Fanele mawufika la ushintshe impilo yasehlane uphile impilo yakwaKristu. KwaKristu kunemgomo nemiyalo yakhona okufanele siyilandele wena imnandi noma ibuhlungu kodwa siyayilandela sikhipha kwangale ngaphandle. Yes. Hallelujah. Hawo, amen. Mase singene kuKristu sezintando yobuKristu. Uma ungalalela lapha nabapostoli mfundisi mawufunda incwadi yezenzo ithi abapostoli babebizwa ngokuthiwa ngamaKristu. Why abebizwa ngokuthiwa ngamaKristu? Because ayenza intando kaKristu. That is why ibandla labapostoli kwakuyibandla li-united. Hallelujah. Elabizwa ukuthiwa ngamaKristu. Kwaqala ukubizwa ngamaKristu ngebandla labapostoli because balando uNkulunkulu wabalungisela for his kingdom, for his glory. Hallelujah. To represent him on earth. So base bebizwa ukuthiwa bangamaKristu because lifestyle yabo babephila lifestyle kaKristu hayi impilo yabo yaphuma all together kibo. Hallelujah. Kwase kungena uKristu ngoba ziyachintshana lezi zinto makuphuma wena kuwe uphumela for uKristu kusho ukuthi kuvuleka ispace sokuthi kungena uKristu kuwe. uKristu sengene kuwe sewuyakumolda sewuyakulungisa. Oh, hallelujah. Sewuyakurecreate. Sewukhipha yakudala uyilahla nenkambo yakhona uyayilahla. Amen. Noma sewugqokile uthi awubona ugogo uthi ngaze ngigqoka kahle yazi ngafaneleka ngafana nomntwana wasezulwini semhlabeni. Vele fanele bathi ngogogo ngoba ugqoke njengemzulu.
Hallelujah. Ugqoka lifestyle yasezulwini ayala emhlabeni. Ngoba sekuphume wena kuwe, kwangena uKristu kuwe. Oh amen. Akusaphili wena kuwe, sekuphila uKristu kuwe. Sigagcina ngalo Corinthians chapter number 6 verse number 19. Amen. Ngeke ngamfunda last. Hallelujah. Ukuthi sekuphila abantu kuwe? Kristu. Akusaphili wena kuwe, sekuphila uKristu kuwe. Ngoba wena sewuyithempeli likabantu. Sekuhlala umoya ingcwele la kuwe. Hallelujah. Sekushintsha icharacter. Hallelujah. Kushintsha imovement. Kushintsha indlela yokukhuluma. Hallelujah. Sewukhuluma different than before. Bamangala even nabahlobo bakho ukuthi benze njani. Hallelujah. Bathi ayisawulahlekelwa ingqondo. Kanti ayile kathi uNkulunkulu ekurecreate. Wakwenza sengumntwana wakhe manje. Sekaphila kuwe. Hallelujah. Chapter number 6 verse 19. 1 Corinthians. Hallelujah. Verse 19 isihloko sithi ukukhuzwa kwabaseKorinte abangalalelenayo abamangalalelenayo. Ku verse number 11 isihloko sala. Verse number 12 isihloko saku 19. You said 1 Corinthians chapter 6 verse number 12. Umzimba wethu uyithempeli likaNkulunkulu. Naso-ke isihloko engisifunayo. Umzimba wethu yini? Uyithempeli likaNkulunkulu. Umzimba wethu yini bazalwane? Thempeli likaNkulunkulu. Manje uma umzimba wakho sewuyithempeli uyakwazi ukuyicontrola wena? No. Uyakwazi ukugqoka ngendlela othanda ngayo? No. Uyakwazi ukukhuluma ngendlela othanda ngayo? No. Angisho wena sewuyithempeli likabani? Amen. Uhlala uNkulunkulu kuwe. Yes. Wena usaphili kuwe sekuphila uNkulunkulu kuwe. Yeah. Awu haleluya. Amen. Akusaphili wena kuwe kuphila uNkulunkulu kuphi? Wena usaphili kuwe usekho wena la. Sawufile ngenxa kaKristu. Amen. Ingakho kuthiwa isidalwa esiyani esisha. Haleluya. Yes. Phinda isihloko sithini? Umzimba wethu uyithempeli likaNkulunkulu. Umzimba wethu uyithempeli likabani? uNkulunkulu uhlala emzimbeni? Yes. Hayi emasontweni. Esontweni sisuke siyoworshipha. Siyofellowshipha uNkulunkulu. Haleluya. But uNkulunkulu uhlala la kithi. Amen. Akahlale esontweni njengamanje amasonto awodwa le. Yes. Haleluya. uNkulunkulu lapha kathi kithi. Yeah. Ngoba imizimba yethu ithempeli likabani? uNkulunkulu yila ahlala khona kithi. Yes. Haleluya. So manje angikwazi ukuthatha umzimba wami ngiwenze ngendlela engithanda ngayo. Amen. uJesu oselawula umzimba wethu. Amen. Umzimba wethu sewulawulwa kuphi bazalwane? uJesu. Haleluya. Ngoba thina siyithempeli likaNkulunkulu. Ulahlala khona umoya ingcwele na. Fanele umuntu makuhlala umoya ingcwele kube clean. Amen. Kulungiswe ngendlela kaNkulunkulu hayi ngendlela yezwe. Amen. Funda ku verse number 19 bese Verse siyathela. 19. Kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya ongcwele? Khulunywa ngesonto la. No. Khulunywa ngomzimba wethu la. Yes. La kuhlala khona umoya. Amen. Hawu haleluya. Amen. Emzimbeni yethu kuhlala bani? Umoya oyingcwele. Haleluya. Umoya ingcwele uhlala la emzimbeni yethu. Haleluya. So ke kufuneka sifane nomoya ingcwele simfuze umoya ingcwele asikhuze silalele simuzwe sezintando yakhe ngoba uhlala kithi. Amen. Haleluya. Amen. Funda ke siqede sithandaza. Enimamukele kuNkulunkulu nokuthi anisibo abenu na. Anisibo? Abenu na. Anisibo benu na. Uyabuza la. Anisibo benu na. Anazi yini ukuthi anisibo benu. Haleluya. Amen. Kusho ukuthi ngamanye amazwi mangasiwo wakho kusho ukuthi khona lo ongowakhe. Yeah. Haleluya. Amen. Ungowalo okulawulayo, ungowalo okucontrolayo, ungowalo okufundisayo uJesu. Haleluya. Siyithempeli likaMoya Ingcwele. Yes. La kuhlala khona umoya ingcwele. Yes. Haleluya. Amen. Egameni lenkosi uJesu ngicela ukuthi ngikhuleke bazalwane sikhumbule ukuthi asisibo bethu. Amen. Haleluya. Uma singasibo bethu ngijwayele ukusho ukuthi we are ambassadors
of heaven. Yeah. We're representing heaven here. Amen. Hallelujah. Therefore, we need to walk the way heaven wants us to walk. Amen. Hallelujah. We must be teachable by the Holy Spirit. Holy Spirit is there to teach us how to walk with the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Ngoba asibo abethu singabe kamoya oyingcwele siyithempeli likaNkulunkulu kula kuhlala khona umoya oyingcwele la kithi. Hallelujah. Mukabona masekuhleza umoya oyingcwele noma uNebukadnezar bangabasa muphi umlilo uzothi mina ngeke ngikhothamele isithombe sakho ngoba mina sengazi la ngilawulwa khona. Ngilawula ezulwini mina. Ambassadors of heaven. Representative of heaven. Hallelujah. Ezulwini mabethi manje awuyilapha uyalalela. Manje ukukhuluma kanje uyalalela. Hallelujah. Akutshele nje umoya oyingcwele afika athi umakhelwane akakadlile ngale thatha impuphu yakhe uyambisela. Ngoba sewucontrolwa le uyayithatha awubuzi ukuthi amancele kusele encane uthe ithathe ngoba uyazi ukuthi une plan number 2 years. Hallelujah. uNkulunkulu losidila naye bazalwane. Hallelujah. Ivangeli maselibuyele ngalezi yandlela elalikhona uzobona amandla kaThixo. Uzobona ubukhulu bukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu mkhulu kanjani. Uzothi la kukhuluma umuntu eseCape Town nathi ngiyafa manje ngiyagula ngicela ungithandazele uthi ngegama likaJesu uvuka vuka eseCape Town ngoba sewuyayenza into sokuvumela umoya oyingcwele akucontrol ngendlela athanda ngayo. Ngimbonile mina endleleni yami. Nginebufakazi obude bukamoya oyingcwele engenzela izinto unbelievable. Hallelujah. Ngeke ngasho la singathi ngeke ngaqhashwe ecompany mina ngaphethe CV. Ngadirector moya oyingcwele ngayo ngene ecompany ngathola umsebenzi. Ngasebenza. Ngaze ngaphuma ngoba ngiphungiswa moya oyingcwele ukuthi sengiyoshumayela ivangeli manje. Hallelujah. Ngoba ukhona uya operate ziningi izinto uNkulunkulu azenzile engizibonile endleleni. Hallelujah. And asazenza even today. Ngoba uNkulunkulu ofuna ukulalela uyalalela uNkulunkulu wethu. Amen. Kusele nje kutheni simlalele. Amen. Siyathandaza. Cela ukuthandaza egameni likaJesu. Mhlawumbe ukhona la uyadinga ukuthi sikhandaze nawe ngifunda amavesi amaningi kodwa amaningi athi uJesu uthi yena uyisango lasezulwini. Yilona lo ongena naye ngaye uyofumana idlelo. Hallelujah. Athola ukuphumula. La kulomhlaba kukho ukuphumula. Hallelujah. Kodwa ngaphesheya kwethuna mawunoJesu uyophumula inguna naphakade. Hallelujah. So sifuna ukukhuleka nawe namhlanje mhlawumbe ukhona lana awuzwa uyaqala ukwezwa amazwi ukuthi uNkulunkulu athi uyayithanda indodana wanikela konke ezandleni zakhe ukuba yilo okholwa indodana angayi ekufeni kodwa aye kuphileni onguna naphakade. Ngoba umuntu ongakholwa uma efa la uphinda afe nangale ekunguna naphakade aye ekufeni onguna naphakade ayohlala echibini lomlilo inguna naphakade. Kodwa lithi iBhayibheli okholwa uJesu noma efa ngaphesheya kothula uyophila. Hallelujah. Aye kuphileni okunguna naphakade. Mhlawumbe ukhona uyadinga ukuthi sikhuleke nawe namhlanje. Awukazi waba nethuba lokwamukela uJesu. Siyakuvulela namhlanje ukuthi nanti ivangeli likaJesu. Nangu uJesu ekhuluma amazwi abuhlungu kangaka ukuthi uyise uyayithanda indodana wanikela konke ezandleni zakhe. Okholwa indodana unokuphila okuphakade kodwa ongakholwa indodana akayibona ukuphila okuphakade kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezukwakhe. Ake sikhuleke nawe namhlanje kusuka intukuthelo kaNkulunkulu ehlezi phezukwabakhe. Ngoba abantu bayaphila emhlabeni kanti intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezukwabo. Hallelujah. Mhlawumbe singakhuleka nawe namhlanje ungaphakamisa isandla wherever you are. You can raise your hands. We're going to pray with you. Because the Bible, chapter number 10, verse 32, lithi ngivuma phambi kwabantu nami ngekuvuma phambi kwababa osezulwini. Abantu abazi ukuthi baphila kulomhlaba ngelinye ilanga ngoba bengamfunanga uJesu la uyobaphika naye ngaphesheya. Bayobe sebemfuna engasatholakali. Elithi iBhayibheli siyazi isikhathi lapho abantu bayovuzula befuna izwi kaNkulunkulu bengasanokulithola. Hallelujah. Sizokhuleka nawe siphakamisa isandla sikhuleke nawe singakushiya ngaphandle ngoba asazi ukuthi uzondlula nini kulomhlaba asazi uhamba nini. Uyazi abantu bahamba bephilile
hey khona abantu abavele balale athi uJobe athi abanye balala umzimba wabo ugcwele amafutha benonile ubabona uzumbona lo muntu akafanele ukufa ukube bekujaja thina abantu besodwa lo akafanele ukufa kodwa uze kuthiwa ufile kuthiwa akagulanga akadutshulwanga akenze uvele walala kwasefile. Ay haleluya. Ngoba lithi iBhayibheli uthi uJobe impilo yomuntu ozele ngesifazane imihla yakhe imfishane athi yabaleka ingemi iphela ihamba. Impilo yomuntu iphela ihamba njengelifu. Ifu ngathi ulibonile ulibone seliphelile. Haleluya. Injalo impilo yomuntu ozele ngesifazane. Kodwa ke liyini ithemba lomuntu ongena uNkulunkulu makufika ukufa. Haleluya. Thandaze nawe egameni kaJesu, phakamisa isandla bakuphitha uzokhuleka egameni lenkosi uJesu. Akhulekele bonke abathi bayamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi namhlanje. Siyabonga egameni kaJesu. Amen. Mawukhona ngapha ekitchen. Abamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Nakwenye ikamera ngapha ngoba sikho everywhere. Hallelujah. Asiniboni awubonakali ngapha. So ucela uze ukuthi ngapha sizothandazana sonke once. Hallelujah. Mawukhona ngapha ekitchen ifuna abaphakamise isandla ekitchen siyakucela. Oza ngapha weside singakhuluma mawukhona ekamereni ngale asikuboni. Please sizothandaza sonke. Singaphakama nje sizothandaza. Ngabe khona abalapho ngabeze. Nizanisala emuva eziba lithandazanani. Haleluya. Lento isho iphuma enhlizweni yakho ukuthi today lilanga lakho nawe uyazamkelela uJesu njengenkosi nomsindisi. Singavala amehlo siphakamise izandla. Nkosi Jesu, namuhla ndiyakwamkela njengenkosi nomsindisi. Eziba izwi lakho lisitsho kwabaseRoma chapter 10 verse 9 ukuthi okholwa ngenhliziyo okholwayo ngenhliziyo avume ngomlomo wosindiswa. Namuhla Jesu ngiyakholwa uba wafa wena wavuka phela bafileyo. Namhla ndiyakwamkela njengenkosi nomsindisi empilweni yami. Thixo wami impilo yami yonke ndiyinikela kuwe. Nginethemba lokuthi nami ngomhla wokugqibela wondivusa kwabafileyo ngiphile ubomi obunaphakade. Ndibulela ke Nkosi nelithuba ukuba ndilizwe ilizwi lakho ndilamkele ngoba lithi olivayo izwi lakho namhlanje makangathi postpone makalomkele ngolo thuba. Nami ke ndiyalomkela ngoKristu umsindisi. Amen. Abantwana bakho Nkosi baphakamisa izandla bakomkela basikelele Jehova babiyele ube nabo ngale mina namhlanje. Basuse kwinto zonke nawo kubo bonke ububi ebebehamba kubona. Thixo wethu bahambe kukhanyeni ukukhanya kube phezu kwabo umhla nezolo ngenxa yegama likaKristu Inkosi yethu. Siyabulela sithi banabo in Jesus name. Amen. Father, we thank you for our lady ukuthi akwamkele Jehova njengenkosi. Sikelele Thixo mbiyele
ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Thank you for my sister, my Lord. Bless him and protect him under the blood. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Thank you for my sister, my Lord. Protect her. Surround him. Bless The blood of Jesus. Bless them, O Lord. Let them know that you are the Lord. In Jesus' name. We thank you for your children, O Lord, for protecting them. Let the mercy of the Lord be upon them. In Jesus' name we pray. Amen. Bless my sister. Let the power of God and the will of God be done in his life. In Jesus' name we pray. Amen. Umama uzomthatha amagama wababonke uJesu and bazalwane siyacela ukuthi njengoba senizile ke kuma home cell nibe khona kuma home cell. Hallelujah. Amen. Akasiye esontweni ngama-Sunday sizokhulumisana and we will be happy basinganibona ngama-Sunday nani nisiye esontweni sihamba sonke sihamba siyi-group sibaningi siye sonke. God bless you. Amen. If une announcement or sizavala kuqala then announcement first.